Bafowethu hey uyathanda umculo uyifaka enkingeni. Hayi umculo mina ngimazi bakwethu wabanjani umculo. Yazi lithi ibhodo lishisa umculo avela umlilo ubase kakhulu. Sivala nje Friday umculo. Umculo wadla ni-recording. Wadla ni-recording. Le recording ayidlalayo irecorda inkulumo ayikhuluma noShamasi. Urecorda inkulumo eyayikhulunywa uhead of staff wakhe ubani lwababa uNzimande nombani uhead of staff athi uyena owam-instruct ukuthi inkulumo ayirecorda inkulumo ayikhuluma noMkhwanazi. Nangampela ke zirekodiwe. Usuthi umbuzo uyazi ukuthi kuyicala ukurecorda umuntu engekho. Uyakwazi yini kuyicala kuloko? Uyazi yini uMkhwanazi ukuthi njoba wayekhuluma nani noma wayekhuluma nohead of staff wakho wayerekodiwe? Uyakwazi yini lokho uMkhwanazi na? Awaqala ke waqala wadla manje amazambane ashisayo. Uyakwazi yini na? Uyazi yini kuyicala lokho nawo ukwenza? Enye inkinga ke leyo. Namhlanje njoba kwelesibili eqala uveza ukuthi iAffidavit le yakhe uyenzelwa abameli bakhe. Njengoba yenzelwa abameli bakhe kuyona kunezinto ezithathwe kuKhethi Matlala okusho ukuthi abameli bakhe bahambile baye enkantolo bathola information ngobudlelwano bakhe noMatlala. Uyabuzwa kumbuzo ukuthi okay bambone kanjani uKhethi Matlala baye enkantolo kanjani bangena kulesela kuyona le engavumelekile kungene kuyona bathatha istatement. Uyazi na ukuthi kwalabo bameli bengamangalelwa if they can do such a thing? Yabo, so usifake enkingeni kakhulu. Ubhizi nje lokho ubasa umlilo ave kuyinkinga bafowethu ukuthi uma umuntu uphile nalento ye-defense. I-defense ikufaka enkingeni kakhulu. Kanti mangabe nje uzoba ordinary ube normal nje kahle ubuzwe umbuzo uphendule ngaphandle kokujustifya uyayiphephisa lapho. Makubuza umbuzo ukuthi le khaphu ngesikhathi kade uyiphethe ngomhlaka bani yayikade inetiye noma yayinamanzi noma yayi-empty uthi yayinetiye. Kutheleli nobisi uthi yes kwakuyitela nobisi kwakuyi-black tea yes kwakuyi-black tea phele kanjalo. Kodwa wena ufuna ukujustifya when there's no need. Uyayikhombisa ukuthi uguilty mculo uguilty minister senzo mculo guilty ngoba awuphenduli imibuzo oyibuziwe immediately. Uyafana nje just like uSibiya ufana nse